ayikhethi inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu. Amen. Bantwana bahle basezulwini siyabonga umvenqange unyazi lwezulu. Esiphile inhlanhla uba sivuke ebuthongweni besingenako uqondo basoyivukela. Umsebenzi awenzile unyazi lwezulu nje usuku. Kuthina sonke emhlabeni ukuthi sivukile ebuthongweni besingenamandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakhe. Amen. Amen. Into yokuqala la kufanele simdumisele yona uNkulunkulu phezu kwabo bonke ubukhulu esikuthwele ukuthi uvuse mina wavusa wena. Amen. Kunabantwana babantu abalala izolo bexhawulene bethembisene bewumndeni noma bezihlobo bewuzala ukuthi sobonana kusasa dadewethu mfowethu siqhubeke baba mama naloko besikuhlongoza kodwa bavukanga abanye babo. Sekudinda isilo manje emakhaya ngoba abanganayo inhlanhla uJehova abe nabo ebuthongweni. Awukhalima umphefumulo ubuyele emzimbeni wabo. Umzimba womuntu mase ukhathele usuphumule. Usulele ebusuku. Usuke sekufanele ucishe itolo nenjini nayo yonke into emzimbeni womuntu. Uphumula yonke into uphumule ngisho inhliziyo. Bese kukwazi ukuthi uqaqeke amapayipi enhliziyo akhululeke ayiclean nawo. Nomthambo nayo yonke into mawulele kusuke sekuphumule yonke into. Inye kuphela into esuke isithatha manje isigaba sayo noma igxathi layo noma ithathe indima yayo umphefumulo. Umphefumulo uyaphakama phezu komzimba wakho umzimba uphumule. Ngoba umzimba womuntu lento abathi ugenerator uphamba yonke into. Uphanjwa nje kwasiphapheme nje manje umphefumulo wenza yonke into. Wenza amehla abone umphefumulo wenza ukuthi imisiphi ihambe ubone ukuyeka phambili. Umphefumulo njengoba ngikhuluma nje umphefumulo wenza lokho. Kodwa umphefumulo waxebuka enyameni noma waphuma enyameni uthula yonke into. Nasebusuku kuba njalo isivumelano esenziwa uNkulunkulu nomphefumulo nomzimba womuntu ukuthi bantu bami wena mphefumulo noma ngicashise phakathi kwale nyama yalomfana kaMajiya kuzoba khona isikhathi la ngizofuna ukuphumula umzimba ngoba wasemhlabeni uyakhathala. Wena mphefumulo ngaleso sikhathi uzobe uxilonga ubheka izinto noma uhambela izinto noma ufuna izinto ezokuthi mase sekushaya isikhathi ukuthi kuphaphamela umzimba ukwazi ukuhamba kahle. Manje umphefumulo wesinye isikhathi uthi umphefumulo umzimba ulele umphefumulo uphakame uthola ulele emzini kayihle kodwa weqamaquma nemango uyajomba kogoli nakuphi umphefumulo wakho. Wena ufakazi wakho uyazazi ukuthi namhlanje uphuphuka. Bengahambanga umzimba wakho bengihamba umphefumulo wakho. Amen. Omunye uyajaha omunye uyandiza umphefumulo wakho lo ndizayo. Omunye mawujaha ubona ukuphakama umzimba ujomba uhlala phezu kwephalesi kababa le uthi umbuthango ngangephalesi kababa singakutholi izinto. Usuke uphahlo uNkulunkulu ekusekele lobe ugadile umphefumulo. Amen. Bawuzingele imfamona nabakhunkulu bawukhafule vele basuke bena nomphefumulo hayi inyama kuliwa la. Inyama ayinamsebenzi, inyama iyavuvukala ibone enze yonke into isodokotela ichathwe yenziwe yonke into ifake ijobo ibuyele futhi kuhlangane kuthungeke. Umphefumulo awukwazi ukuthungeka ngoba nengozi. Ushembe ngingakhe ukhatha kakhulu ebusuku. Ufika isikhathi abese ukhalima athi buya manje buya awudonse ngonyazi lakhe lezweni awubeke phezulu umzimba ungene kurudu kuwena bese uyaphaphama uqwathi kanti ngiyaphupha khona ke abaphupha kamnandi baphupha betapha imali ungasazi ukwenza njani. Abanye bephupha bedla bathi ke kwingozi ngokuphumula usho izazi zasezweni. Kodwa la ngiqonde kutheni munye kuphela uyathande akhale umphefumulo wakhe awubuyisele emzimbeni wakho uphaphama unyazi mayibonke Nkosi. Abazali bakhe abakwazi ukukhalima phela umsebenzi wabo wona ukuthi bawuguqa uNkulunkulu because na umphefumulo nganethu untshontsho omubi akagijima ushemba umshaya umuba ubuyise umphefumulo. Uyabona kade uphuphu uyophahlazeka wena uze uphaphama ubamba ushemba umphefumulo ubuyisele emzimbeni wakho. Umsebenzi onyazi ke lo
akekho ngathi akenzelanga ilutho unyazi ongathi mina kade banginikela mina abangenzeli lutho noNkulunkulu ingani uvukile nje uvuka usitshela uthi akwenzelanga lutho wenza umsebenzi wokuqala wakuphaphamisa khona bangama Amen. okhalwayo njengamanje bongake mntana wase-Afrika bonga mntana kaNkulunkulu umsebenzi omkhulu awenzile uShembe uphaphamisile izifiso zakho nezimpokophelo zakho usuyayicabanga manje yazi bengiphupha bengithi namhlanje uvuka ngenza ukuthi okwenza ukuthi hey yabonga ngoba ngivukile khona obecabanga lokhu usakucabanga manje kufeni ukuthi bengithe ngizokuvuka mina nokuzimbabwe ngenza ukuthi angisakwenzanga manje ngibhajwe ethuneni manje sengivile mhlawumbe omunye bese eqhubeka nawe eseqhubeka ngokuthi esefuna ingane azokuqhuba ngayo makade kumthakathi uthe ngizovuka ekuseni ngiyoshaya umachiya ngemlingo yami abe neshwa uyise wakhe ngoba uyizinyane lalusifu uyise wakhe amlahle abeza nawo aphunyuke avuke sefile abesethi bengithi ngizokuthi akatha umsholozi abesevuka nezingane akade ngiqhubeke nomsebenzi wami thina fanele sibonge ukuthi unyazi lwezulu lizivusile bese sicela ukuthi lenkosi yokuthi uzivusile sicela uhambo lethu lempumelelo usiphe ngileli zitha kulo size sifike kulo mayibonge Nkosi. Amen. Bantwana bahle basezulwini abanye bayagibela namhlanje babuyele emazweni akubo esicelayo manje sisicela ukuthi uShembe ayidilize imphefumulo abazali bethu egazini lethu nasemthanjeni ethu nasemkhatheni amathambeni nasebuchosheni bamakhanda ethu nasenhlizweni zethu nasemhlizweni abadilize manje abafake ekhaya emphefumulo la kukhandwa khona imphefumulo mayibonge Nkosi. Amen. Thina uShembe ngoba besimbathwe yibo asimbathise isibusiso sambe nasemakhaya mayibonge Nkosi. Amen. Isibusiso kwesifuna inhliziyo ehlambulukile njengamanje inhliziyo kamkhulu wakho nomama wakho nogogo wakho uShembe uzobadiliza bahlike nezihliziyo zabo uzosala neyakho uzibone wena ukuthi unjani usathi mahamba endleleni ube nenhliziyo embi nombona nokuthakatha nokuganga nayo ke zibonke hayi kanti bengabona abazali bakho kuyiwena inqobo lwakho ngoba ngalomzuzu usuhamba uShembe uyabadiliza ingani ulethe bona phela bayokhanda lapha bayodalwa kabusha okwenziwa abantu uShembe uzobe sekunikeza ke isibusiso bese sihlala kule ngilosi owafika naye emhlabeni mayibonge Nkosi. Amen. Akekho umuntu mayezala ongaphiwanga ingilosi yakhe. Amen. Phela ukuthi ingilosi ayihlali phezulu komzimba womuntu kodwa ingilosi ihlala phezulu kwethongo lakho laba bakini ihlala phezulu kwabantu bakini ingilosi yakho abantu bakini mabethi suka umuntu wasezulwini simshayile lo uyasuka umuntu wasezulwini uyahlonipha phela uyazi bethu umuntu azogada uyafica nayo ingilosi yakini lethi uyithongo iyaqhaphaza yenza yonke into ayifuni lutho ngoba nawe uyayishushuzela ngenhliziyo yakho lunga ukuze lo muntu wakini alunge le ngilosi uShembe ayibeka phezulu kwakho ithole indawo yokuphumula. Amen. Isigqiki sengilosi sasezulwini ithongo lakho. Bantwana bahleke basezulwini laba abahambayo asebe emakhaya sibacelela inhlanhla mayibonge Nkosi. Amen. Ngihlaselwe umkhuhlane kodwa uShembe uyakwenza kuthanda ngesikhathi sakhe uyawubamba yabona nje manje ngizwa lutho kodwa bengigula bengathembi ukuthi ngizongena yini ke kwesinye isikhathi ke ngizwa abantu bethu nako ukusebenza kanzima kuye kukhulisa ngiyakithi mina ngoba ngisebenza ukaShembe ngeke ngigule mayibonge Nkosi. Amen. Bengizokhuluma ngisebenza okwalusifa khona ngifisa ukuxolisa abantwana babantu ngiyazi ukuthi bakhona abanye enhlizweni zabo engumuhleka kabi nolaka lomfana wamajini lo mfana nakahloniphi uyahafa wenza yonke into futhi uyachiza uyayiqhenya yonke into akazenzi umntwana womuntu into engayifundisa mina ukuthi cha ungacasuki ungacunuki wenziwa ubuhlungu nesifiso nenkolelo ukuthi mangixoxe naloya mntwana mhlawumbe hleze uNkulunkulu abeke olimi lakho kuzokuphilisa mayibonge Nkosi. Amen. Abanye ke bese bengifica ngesikhathi umzimba ukhathele
ukhathele bantwana benkosi. Ngikhuluma umsombuluko uthi umsombuluko njengoba ngumsombuluko. Ngiguqa umsombuluko uthi umsombuluko. Ngomuntu wasemhlabeni. Munye kuphela ongakhathali. Umvenqanga, ushembe, unyazi lwezulu. uNkulunkulu phela lo. Amen. Mina ngumuntu bantwana bahle basezulwini. Futhi yena uyakwazi kungcono kuyababa ushembe ulaka, kungcono kushembulaka ngoba isuke sisukufa. Mina ngazi noma mangisuke ukuthi wena ngidinge ngiyakususa umuntu. Bona sengathi ngiyengibeka umthwalo phezulu ngoba suyedina umuntu noma kuthethe umuntu. Ngithi ngicela ningixolele bantwana bahle basezulwini. Nakini enizwayo. Ningiphengulele phela ningiphamisele izandla bathi lo uyalapha lo mfana kadeleli umfana futhi uyayiqhenya. Cha bantwana benkosi angideleli angeyisi anginalo ulaka ngiyazazi. Bakhona abaneqiniso abangakusho lokho. Abanye ngihlala nabo la ukuthi hayi lento abayisho ayikho. Uyancokola manje uyakhuluma manje yenze yonke into. Kodwa kusuke sekukhathele ingqondo mangisuke ngihebeza. Ngisuke ngihebeza ukuthi hayi ngisuke ngingasazi ngizokwenza njani. So sengikhathele ingqondo sikhathele lemthambo isishaya kakhulu nomzimba ungasavumi. Manje umuntu uyathena ushumele kwakancane. Yabona igama lithi kancane ngiliphebeza kanti ngathi hayi ngoba ngingazi kahle ukuthi uthi kancane ngoba unombuzo yena wodwa. Uzobuza nje u1. Mina ngikwazi ukuthi yebo noma cha. Kufanele mina ngichaze umbuzo wakhe awubuzayo. Ungathatha ngisho i-hour. Njengoba namanje siyocela kuNkulunkulu wasephezulu. Umzuzwana nje kube umunye. Asipha abazisi basezulwini abakwaziyo ukwedla abantu nokwelisa abantu noma nokucabisa abantu ithambo. Ngizocela nje kumvenqanga asiphe abazisi basezulwini. Uzobuza umama bemunye, ubuza ubaba bemunye. Mayibuza azi ukuthi usibuzela sonke. Thina bese siphiwe indlebe ukuthi ungathi nami ngifuna ukubuza ngeke phela nibuze noma. Uzobuza yena. Sicela uNkulunkulu ukuthi mayesipha ungena kulelo daba olubuza leyo mntwana kodwa likwazi ukungena kuthina sonke mayibonga Nkosi. Mayibonga Nkosi. Sizolicela ngelelo thuba kodwa ngithi ke ngiyacela abantwana abahle basezulwini uthi ningisize. Angiyona lento enisho ngiyazazi ngaphansi enhlizweni yami. Mabengeke abakwaziyo lo ngolunisuku nokuze enganeni zami lodaba ubaba kayona leyo ngoba ziyazi ukuthi ngiyancokola anginayo inhliziyo kodwa ngisuke ngihebeza. Yabona uma uhebeza into ugcina usuhebeza nangolaka. Abantu abangathuswa ngohebeza wezalahleka lokho esondele agcine enqobile inhliziyo yami. Umuntu onovalo lo hloniphayo kwesinye isikhathi ugcine ebaleka kanti abaleka omisa endinini awuzwi noma lo muntu ethwele nenhliziyo yemlomo uyathetha yonke cha ngisuke ngathethi ngisuke ngihebeza ngoba ngisuke sengikhathele mntwana kaNkulunkulu. Amen. Suke sengikhathele abanye angibuzi umuntu kade ngiyikhuluma kusukela ekuseni enkonzweni yesabatha kuze kushone ilanga aphinda ayobuza yona ukuthi yini sesakholela u1 on1 ukuthi ngibhekane nomuntu. Ngiyakwazi lokho sidlule khona ukuthi ngifuna mina angigecela amagula mina la isesontweni bantwana abahle basezulwini. Amen. Akuhlolwa kubhulwa. Akufundwa ikhadi. Asikho isangoma yinginyanga. Akekho umhloli wamaphupho, akekho umchazi wamaphupho. Ushembe kuphela oyisazi sasezulwini. Sina suke simusa yena mayibonga Nkosi. Amen. Manje sontweni kuneyikhathi zakhona. Abanye bathi akusona isikhathi sokuxoxa manje. Isikhathi sokusebenza. Uyazi ukuthi umbuzo umuntu lo ofanele ukubuzwa ohlala naye isiqongweni senhliziyo yakho unyazi. Ushemba ngekho ukuthi yabona bese ejudeni usesiqongweni senhliziyo yakho inhliziyo yakho ihlambulukile. Ngesikhathi usebenza uyambuza ushembe ngenhliziyo ushembe noma ngisebenza la emzini wakho noma ejudeni noma emzini yangabili la yakhe kashembe. Njengoba ngisebenza Nkosi yamakhosi mina ngicela ukubuza ukuthi kanti nganginethuba emhlabeni elabani ukukhunja Nkosi. Manje Nkosi njengoba mina ngiyahlaluka ekhaya ukuthi khona abantu abagangeni abaganga ngamathongo noma abaganga amadlozi Nkosi. Kanti Nkosi mina njengoba ke kwathiwa ngibone ukuthi uNkulunkulu emhlabeni ngavuma ngithunya emndeni. Pho manje Nkosi anginqotshelangani mina laba bantu abagangayo bomndeni. Abachaywa ngani abantu babuka umhlaba. Pho Nkosi yamakhosi mina kwenziwa yini shembe ukuthi
Nkosi yamakhosi ngisukume ngizame ukuhlakula kodwa Nkosi amafinda mophela ngicela ungivunele ethuneni Nkosi ushembe uyalalela isicungo senhliziyo yakho mayibonge Nkosi ushembe ngikhulume naye ujula ngaphendula uzophendula ushembe ngandlela iningi ukhulumile lapha emzini wengcwele ebuhleni wathi ungamlahli ushembe wathi ushembe ungawubona ethule ngathi akakunakile uhamba ungqubuza uthi kodwa egcineni ushembe mayese esekulungisela ulungisela ukhohle ukuthi usuneyibazi uma kuthiwa inhliziyo yomuntu iyabonakala eyami inhliziyo yangabe inamanxeba amanquluma inhliziyo yengane zami ngabe inamanxeba amanquluma kuwabantu inquluma indle enkulu ngabe zinamanxeba amakhulu kodwa ushembe uyakwazi ukuyipholisha ayithunga ayihlanganise angibonakali ngifana nawe nami ongibonayo ukuthi uhappy lo muntu aweke akanalo cha kukhona lezo yilonda kodwa ushembe uyayipholisa amen ngiyacela-ke kumvenqanga angene ezinhliziyweni zabantwana babantu bangizwele ma uyitholile inhlanhla ukuthi isiqoqe kusuke kukuthanda kwenjongo lakini noNkulunkulu kodwa ingekho indlela yokuthi isiqoqe siyacela ukuthi musana ukuduba uze ugcine ukuthi hayi angisangisayi lapha lo muntu nekhanda elihlaza cha awuzukuphiliswa umajiya amen umajiya ma ekhulumile usuke nikezwe ushembe lelo lizwi akalikhuluma bese kungena likhaxala iphilisi kodwa umuntu ophilisayo unyazi uma kuvuma bakini mayibonge Nkosi thina sizoncengela bonke bavuma ukuthi isandla sonyazi sithi masibeke phezulu komzimba wakho uphile amen ngoba ushembe bakwazi ukusichiliza bayakwazi ukusichiliza isandla thina solela ukuthi Inkosi abangasichilizi solela ukuthi Inkosi bakitaze balivume izwi lasezulwini bayelithi Thixo mayibonge Nkosi amen akuyena umajiyo zonke zabantu bakini Thixo ngiyacela ukuma la ngicela uzobuza abe mnyeko ma abe mnyeko baba umuntu mayebuza angaloke alikho ihlazo lapha eNazaretha Nkosi yami alikho ihlazo lapha ekhaya emphefumulo uzokhuphula amahlazo namanyala azogeza ngoba amanyala bahamba nawo afike ithuna labavimba liyanunga ithuba namhlanje ngoba bangena namahlazo ethuneni namachilo ushembe wayesaphumpula ukuthi uzokhuphula insila yamahlazo ihlalo ubaba ihlambu khona izizwe ezihlulayo amaSulumane amaJapan amashayina ziyasihlula ngoba lezo zizwe nezinye umaKorea lezo zizwe ukhona izizwe ezizathi zona umuntu owenza into eyihlazo wendlela koyihle omkhulu bakubulala ngoba bathi uzoze wandisa ihlazo besingilosi ezogada umhlaba ibaleke icunuke nomvenqanga acunuke khona amazwe asenjalo thina ezweni lakithi safaka idemocracy ukuthi noma ukuthi umajiya useshaya abantu abawu-15 ngesibhamu akangabulawa kodwa kunemindeni ewu-15 ekhalayo ingane zayo zabulawa umajiya kuthiwa akabonelele yini-ke abacindezeli bama-architect yonke lento bayidizayina ukuthi labantu sobenza kanjani bahlezi besebuhlungwini bezondana benjani ngikhule ngibukela iy'thombe zama-western isigwebo sama-western ukuthi umuntu alengiswe uyazi bakumsholozi oTerence besibabuka no-Baspens uma wenza iphutha umuntu ulengiswa phambi komphakathi uthi ulengisela ukuthi abone isifundo nomntwana omncane phambi kwabantu iy'ngane zazithathwa yibanjwe kanje alengiswa nquma ngisho abantu abalengisi kodwa ngizama ukuchaza ukuthi babezama kanjani ukwenzizwe bona bacindezeli ukuthi lisabeke umuntu ahloniphe thina-ke sinoNkulunkulu asisakwenzi lokho amen into ekufanele siyenze thina ukuthi sikhuphule insila yalabo abahamba bonile ukuze kuphele ethuneni ukonakala bese thina sibe isizukulwane esisha sibe isizukulwane esihlambukile izwe lihlwabuse mayibonge Nkosi kungabi khona mthakathi kungabi khona mkhunkuli kungabi khona umuntu onomona na yonke imikhuba yasesihogweni ingabi khona phakathi kwesizwe emhlabeni amen lo mfula-ke wakhiwe la wenze uzokhuphula leyo nsini buza-ke baba noma mama uyahleba lo muntu ngicela ninikeze umama
Ngicela ukubuza ukuthi imali awubona umuntu ongasewona owomndeni wangaphandle kwenzeka wangcatela ngaphakathi kulawo mathupha lawo engasiyona leso sibongo leso kuyakwenziwa wayeze angene ahlale nomuntu azapho wakwenze njani umuntu wayelima ngaphakathi ilabantu ekuthiwa womdliwa yilaba abantu ekuthiwa womdliwa ubuze umbuzo oqavile umfowethu ngoba imizi yobaba bethu namhlanje ayihlambuleli nje ngoba kukhona labo bantu abanjalo yazi ukuthula babenabo okhokho bethu endulo mhlawumbe ukuthi babenze njani emandulo babekhona abantu abanjalo abanye babengadabuki ngoba bethunjiwe abanye babesuke bethunjiwe abanye babesuke bekhandiwe ngoba amadoda ekhohlakele namakhohlazi ekhohlakele ake ngiyeke labo ake ngiqonde kulaba abebesizwa nangu uDlamini uyindoda uDlamini uyindoda enofefe enomusa nazi kanza amajiya hlaselimpi noma kushumuzi ubhubha abazali yonke into usindingana kuba mzimba maphupha ube wonke nje usana uNkulunkulu bamsuka nomusa aphelele usana mhlawumbe ushumile ukuphele inyanga umlilo kube uNkulunkulu ayithatha ingane encane ayibamzimba imali ngokuyigilosi bonke laba bashayisa nemoto ingane encane ayiqedi uNkulunkulu ayithule nowindi yotrasela phansi baphuphe wonke abantu mhlawumbe naleyo ngane bashe bonke abantu bakuNkulunkulu ayifihle ngaphansi ezindlini lapha ekhaya uphakanyiswe uphume ingane ikhohlela bayibuthe uDlamini mayibuthe uDlamini ayikhulise lapha kuwo ayisenamuntu ayinahlobo ayinalo ayikhulise uDlamini mayiqala-ke inkolo yaqala nokufunda waqala kwakufunda kwasemakhaya kwasezweni ukuthi umfana ufundisa aluze inkomo afundise ukuphatha impahla afundise umsebenzi wezandla ngokakike namajona kwakuyisona sikole kwakuyingqeqesho yomuzi wendoda ungabi ikhona amakholeji iy'kole lezi siswa kuzona ma uyintombazane izofundisa umsebenzi wezandla lapha ekhaya izalukwazi zala ekhaya akhule lo mntwana elusa inkomo uDlamini mhlawumbe nenhliziyo yakhe agcine eseqambile inkomo noma iy'mbuzi athi yakho le mfana ngiyakusisela ebona impatho yalo mfana ubhale kade impahla athi ngiyakusisela akayithathi lo mfana kodwa iyaziyo ukuthi lasibani ayiphathe kahle umfana azakhula uDlamini makuyindoda uzothi mayithatha uDlamini eyifaka egcekeni ngane beseyibika hhayi ukuthi uyoyifaka inyongo hhayi ukuthi uyoyithela inyongo uyothela ngenyongo uzoyifaka isiphala uzothatha ekhamba makhulu uthaguthi impahla ngoba uthi ushebe imbuzi iy'mpepho uxhumana noyihlo omkhulu ngaphesheya kwethuli iy'mpepho iwumlomo wakho ukuthi uyofika ezwini lomndeni athathe impahla lena masethini sibuthe nansi ingane eseyilwa sayigcina lapha ekhaya ayinamuntu sisele enganeni imbuzi amehlo othando lwenganeni mayibonkosi mhlawumbe lo mbuzi udliwe akafakwa siphanda akathelwa nganyongo inyongo iyothela lapha ngenhla endini yangasenhle ngoba yonke into uma uwelisa into ngaphesheya kwethuni uyithela ngenyongo uma wenzela uyihle isihlangu amadoda athatha leyo nkomo lesikhumba senkomo asifake emqweni asizenza akhe esithi isihlangu abezethi ngosuku lomcimbi abezethi baba nazi isihlangu zakho siyakunika ukuthi uvele kuyise omkhulu bese siconisela ngenyongo uma kuwugogo enzela isitwaba bathatha le nkomo yakho kushuka isitwaba ngoba yonke into ayifundwa lapha ekhaya ukhona abashuka iy'khumba sishuke senziwe kahle senziwe inkosini bese sithathwa sokwesela nganyongo kuthiwa gogo namhlanje nasi isidwaba sakho ukuze uma ubuya kwalamathongo ufike ubhincile bese sithatha siyenza umlobokazi egcineni opholisiwe mayibonkosi kanti ekhephuzela ngazo zonke izalukwazi zakhephuzela ngaphesheya kwethuli ezenzelwe idwaba mayibonkosi sikhuluma ngenkolo asikhuluma ngokusonda shemba kazeli uzowakha isondo la siyeke nje kwazi sithatha ukudla phambi kwakho ushemba kazeli lo uzethi abantu babukele emkhawuleni oyizelo esemkhulu mayibonkosi ayikhulise uDlamini mayinenhliziyo enhle lengane ayigcinele imikhawulo yonke into ayenza uDlamini ayitheli ngenyongo lengane ngoba kuyona yakubo uyabika ukuthi awulomfana ngomthetho phela lomfana usezezingeni labafana ukuthi noma angithi umfana nentombi kuyazithi intombi asefike esigabeni sokuthi yenzele umhlonyana
akakhiphi imbuzi ayenze uyacela ukuthi ngiyacela mina bakadlamini le mbuzi sisiza lo mntwana adlule egabeni ethi ngokudlula ukwela amazimu athize kusuke ekhanda umntwana ukuthi aqinile ngokusuke kwamazimu okufanele adlule kuwe umntwana athathela kwakhe imbuzi uyaphila utshela oyisemkhulu ucela le mbuzi abakuba lo mntwana asebengale kwethuna laba abaphilayo abasezweni lomndeni sithi ngale mbuzi siyacela ukuthi bakhulise lo mntwana bahlomise lo mntwana ngoba usesesigabeni sokuthi ngabe naye wenzela umhlonyane nengane lakhe manje akanamuntu kakhuluma amadoda ayephile endlovu ayenenkomo ahlabe imbuzi wona kwenziwa kodwa angadelwanga ngeyongafaka usibani ukhuluyiwe zabo abakwadlamini bayazana ngaphesha kwethu bayobona umndeni bayobika ukuthi inganeni lapha emhlabeni zayikhulisa hambani-ke nembathi ikhule mayibongosi amen ingazange ithelo ngenyongo kuyaphilwa phela kwadlamini balombenqanga amen abakhonzile okuyimfundo ongajiwe ukubona befika ezohohoza lapha eceleni sifikile hlabani impozi zenkomo cha bakhonza umuntu bakhonza umbenqanga umbelo bagcina imbelo amen ikhula lengane mayise udlamini umnumzane ophilayo ziyakhula nenkomo zalomfana ley'mbuzi abese kodwa usevuthiwe mfana sengicabanga ukuthi manje uvusa umzayisho amnganisele udlamini abone intombi umfana amlokwele udlamini abeni nawo besebenza lomfana ngaphakathi ekade impahla lapha ekhaya zisebenza lapha ecekeni amphelise udlamini abese umfana mzongikhuluma enduleni ake ngiqale ngibheke ukuthi ukhona yena ozibonga umfanami ozokwazi ukuthathisa impepho kulowo muzi udlamini indoda ephucukile ngomqondo nehlambulukile ayisuhambe ebheke omajiya abangalongwe izofuna udlamini wendawo izofuna makuthiwa umntwana wazala kamsholozi izofuna umsholozi ophilayo oyindoda ozele oyigcinayo umcimbi wemsholozi kunengane engayikudla lesikhulile ngane manje sengikhuluma ukuthi ngikhiphela umuzi wakubo usuzayise ngowabhoma umuzi wabo nomamuka namanzi manje ngiyacela ukuthi siyinlekelele umntwana ngizomkhipha lapha ekhaya ngicela ukuthi wena kunomuzi awaphile ufike nje uzomela uma uthe msholozi bayovuka umsholozi ngoba bayazala ngaphesha kwethuna kodwa sehlonile umnumzane endaweni ukuthi umsholozi ophelele akulona ilongwe ngoba phela ngabakhona umsholozi alilongwe mangekho umuntu onjalo ophelele useyasuka le ndoda ikhuluma noyise esemkhulu lo mntwana siyamkhipha manje useqede yonke into siyombeka lapha ngaphesheya nani inyo lakhe sesisakhile umuzi lomfana kade siza lomfana sesicele abakubo into yombenqanga ameme abakubo bayongena kuloya muzi sofike nathi sinikeze imbuzi umfana abangenise ngaphakathi avusa umuzi wakhe usekhaniwe umfana angakhanelwa khona la kamsholo kadlamini amuphindu lapha enze yonke imicimbi abesemkhipha phela umuntu awukhipha akakazi kwakho umuzi engakhaniwe aqeda bese bikela ukuthi seyaphuma umfana manje uyolena lo mntwana akayena umdliwa kodwa waqoqwa wabuthwa ngikhuluma ngenhlanzeko nje odlamini akusuke isigebengu uma nje athole lengane ehluphekayo bese ayithatha yezisiqile la ekhaya adlale ngayo usekumdlile uyidlile lengane leli kuthisisebenzi amabhuna ayenza amabhuna ayenza abantu abamnyama la abasekosana Helena ku-America bafike babadliwa labantu esithi nama-Black Americans abadliwa la badliwa bathwalwa bafike uNkulunkulu wabaphomandla ukuthi abakhululeke ngamathalente bakhulula ngamathalente abantu music bola basketball bayikhulula bona bayikhulula ezweni lokuhamba thina sifuna ukuyikhulula ezweni loba uNkulunkulu esifundeni sesiyikhulula ezingasilandi imikhuba yabezizwe zoyifaka la sithi yona kufanele sibuze laba mfowethu kuthiwa ama-Black American ayikhulula wona ngey'thuthu zabo afuze onethalente lokucula kakhulu namhlanje billionaires o-Isaac Hayes o-Sterling Tarrantine bonke abantu abenza music bayikhulula bona ezweni lokuhamba thina sifuna ukuyikhulula ezweni loba uNkulunkulu ngobani abasindele ezweni loba uNkulunkulu sindizelwe bona ngoba ibafa bengavumezi lapho manje sikhulekile thina siyodansa emgwaqweni sithi abakhunkulu uNkulunkulu khona uzele ukuthi ngizokutshela abantu abami oyise emkhulweni babengafuni ezweni babulawa amangisi
Akhumuleni iqala ngaphambi nithole inkululeko. Lutho. Phela siloku simemeza uRamaphosa ngebeshe ngimqala engazuthi imbodla. Abasenzeli lutho. Lapha eParliament. Sidumisa bona, sikhonza bona. Siyakudumisa abazali bethu ukuthi inkosi sicela ubagezi bangabahle bese sibadumisa sibalete kuwe. Sikhuluma ngomdliwa. Uma ke kuwumntwana onjalo. Ake ngithi kulo yamntwana othema ekhuliswa kaDlamini wayese eshawa inkosi manje olandwa inkosi. Abesehamba umfana njalo abancwadi endlini zencwaba zomndeni. Ubekwa lapha ngasesangweni hayi ngaphandle. Sekuthakatha ngokulahla ngaphandle wathi kusebenzela. Ubekwa lapha ngasesangweni futhi indlu yomdliwa iba lapha ngasesangweni. Abantu bayizile leyabasomayo. Isisebenzi okhishini bakhele izindlu lapha ngasesangweni. Nabe izindlu nogele wakhiwe lapha ngasesangweni. Isystem abelungu bayibuka kubantu abamnyama. Ngoba lo udliwe lo muntu uthunjiwe uzoba isiqila uzoba isisebenzi. Kuba lapha ngasesangweni. Noma sengiwathi umuntu lapha ngasesangweni. Abakhohlakeleke bayamthatha-ke bamlunga bamenza amakhubalo. Abanye bangakhohlakali. Adlulele umuntu omdliwa. Kanti lo muntu kade esebenza lapha ekhaya. Iy'nkomo la ekhaya ziningi nje uyena. Befuza lapha ekhaya. Mase sefike bamngcwabise abantu bangcwabisilwane bamshele kanjalo. Lo muntu mayevuka uvuka udlumuza. Uvuka udlumuza ngoba uthi ushembe nazi izandla zakho nina usebenza ngani ngazo. Lo muntu wayesebenza la ekhaya, lo muntu usimamisa umuntu umfana wayelusa inkomo zala ekhaya, kusenelwa ingane zala ekhaya, zakhula ingane zala ekhaya, zidla amasi la ekhaya, ngokufuza kwalo mfana. Enganaki mayesefile lo mfana uselahla mhlawumbe useyaxoshwa, abesefele entabeni. Akabuyi, uyabuya, uyazi ukukhulisela ekhaya. Uzofuna inkokhelo yakho ukuwasebenza. Udla yonke into. Maye ngicela lapha ekhaya uzochitha yonke into. Bese kuthiwa kunomdliwa lapha ekhaya. Ngisakhuluma ngento eyazenzakalayo. Ngingakhulumi ngomuntu olandiweke. Abakhunkulu bazomtshela egcekeni. Ngikhuluma ngomuntu othathiwe noma othunjiwe. Noma othe awashula le ngane iyahlupheka othi ngizoyithatha. Ningabagqilaza abantu ngoba ehluphekile. Ubenze idwede. Mqoqo umuntu uma unenhlizweni. Umenzele lento kade ngikhuluma ngayo. Uma kuyintombi wenza iqiniso. Khona uyothola isibusiso nabangeni bangaboshwe ethuneni. Mayibonke Nkosi. Amen. Umbuzo kubuzwa lensizwa ukuthi kwenziwa njani-ke lo muntu uma engcasela ekhaya. Thina sebona phela abathakathi. Uma ukhipha umuntu umlahla ngaphandle utakayiphi ngaphandle. Uyamkinga. Kodwa lo muntu kade ehlala lapha ekhaya. Ziningi izinto kade ezenza lapha ekhaya. Iba nomusa phela. Mawunawo umajiya omthembileyo ungambiza kenze namakhubala amlando. Uzomthatha umajiya umphefumulo wakhe awenze utiko lose nemkhomo. Umsizile nje umajiya. Abantu umajiya bezingela amathuna abantu abangcwabele entabeni. Ambambuluke. Njengokuthi ushiye umzali ngcwele abantu entabeni. Umzali ushiye abantu entabeni. Manje wena uma uzolanda umajiya azocela ukukhiphele umdliwa wangela lapha umuntu wafela lapha ekhaya. Awumsizile umajiya uze namabhosanyana akhe ney'shushomu zakhe lezi ey'mfishane ey'khuluka ngezisu. Zize bamemeze banawo amakhubalo okumemeza bahambe naye. Umandisela ipi yakhe. Usungumthakathi. Wena mfowethu okubuzayo ngoba wena usukhulile uhamba lapha ekhaya emphefumulo kanye nathi uyancela. uNkulunkulu uyakucija. Wena hlala phansi ozala ubike la cha umuntu owafela lapha ekhaya noma osekuboniwe ukuthi ukhona lapha ekhaya. Asimazi ukuthi wakababa ushembu lamazi mayibonke Nkosi. Amen. Uyazi ushembu lamazi mfowethu. Mhlambe ke nina niyamazi umuntu wakamajiya. Ake umuntu wakamajiya. Animazi kodwa niyazi wangcwatshwa lapha ekhaya. Nizwa ngoba ngaba phambili. Naba bamazi. Sekulula unyazi bezulu phela lazi wonke umphefumulo uphuma ezulwini kaShembe. Amen. Into esefanele niyenze nina basekuthini. Bizo baqephuza bababize bonke okhokho bakho omakhalipoti nothatha lamacansi no dining room amagama abo phela. Babize bonke baqephuze baqede bese nashiya nomuntu lapha egcekeni.
asimazi wayuhlobo lento umuntu noma nani mfake nina sazi noma uthiwa nani mfake nina-ke kodwa lo muntu phela usibophile thina njobe la siyacela ngale mpahla ukuthi nisicelele ukuthi akabambelele simuse ekhaya emphefumulo mayibonge Nkosi bese nifika kushembe ekhaya emphefumulo Nkosi lo muntu wayesekhaya usekhaya sicela usilandele yena bese umgeze ekhaya emphefumulo bese umsa ezulwini lomndeni wakhe uvusa abantu bakubo Nkosi bazomlanda mayibonge Nkosi Suzwele mfowethu Nkosi kubusise nami ngizwile Amen. Ayike sesiyavala angithi nami awuncikele sicabula uncike esihlahleni uma hawu nasho umuntu eyincikele iphumulele ayike mina sengiyavala-ke mina umuntu uzoba namahloni noNkulunkulu Amen. hayi sakhulumela phandle ukuthi angicela nemphuzu Insizwe. Phakama nokubuza. ufuna mina lelo shawuda ngalo umama lo enikwelekelana naye usummemeza umshawuda ngifuna lona Phakama nokubuza baba ngeke ngabuza izolo. hayi nje wabuza izolo uma ubuza into ayizolo iyekeleke ngoba phela uthi utsheliwe mina ngithe akubuzwe Hayi ngiphendula lo mbuzo ukuthi ngizokuthanda ekhaya. phakamisa izwi Ngiphendulile baba nombuzo ngizokuthanda ekhaya baba. Nginenkinga ukuthi ubaba wakalona iNazareth. babili obaba khona ubaba okuzala bese bakhona umkhwenyana wami Ngothanda ubaba ongizalayo. yebo Manje ubaba akalona Nazareth futhi kuvumelekile ukuthi mhlambe manje ngithola impahla ubaba engibikele engicelela emathambeni obamkhulu ukuthi awaqoqe umuntu aqondisa ulimi khona ubaba ngokuzala bese bakhona ubaba ngokuhlonipha nithi ubaba usho umkhwenyana ufuna inkulumo eqonde ubaba ongizalayo yebo uthini umbuzo wakho ukuthi sesabatha isinqumo ekhaya sokungesabathi asili kuba sekhona ubaba akasabathi ukuthi kuvumelekile ukuthi mase ngithola impahla angithunisele ngolesihlanu lesabatha iphinde ilale lapha ekhaya ubaba uzabe basiwe bese ngivuka ngizalala nokuthi base kubaswe kuphi ekhaya engizalwa khona basabathi abasabathi abasabathi mfowethu usabatha unekani bani mfowethu hamba phela ubaba usakhona uyaphila uyaphila ubaba anizwani nobaba wakho akasabathi khona shinda bamasabatha ngicela bangabhathile abayembathile ngomhlophe aguqa cela baguqa abambathile ngomhlophe bonke bayasabatha la wena uthi abantu basabatha ngoba nangu befana nabo embathile ngomhlophe kodwa sithi abakholwa uyakholwa yona majini hayi ngoba wena ukhona majini ngoba wena ukhethiwe emndeni kwathi uhamba phambili ukuze silandele wena mayibonge Nkosi asingabaqedi ubaba wakho okuzalayo ubaba wakho okuzalayo uNkulunkulu wakho ma okokuqala lo wena kufune ungenzi lento yodoroti uhlale kosofa noyihlo uzokhuluma indaba ebaluleke kangaka ngokuthi hayi mina phela sengiganile ma athi awu ntontakazi wena sadla ngawe hlala la mntana wami uthi cha baba noma kunjani donsa isicephu ukhukhu lwakho udlale phansi uguqa ngamadolo njengoba uguqile yazi ukuguqa kwanzelwani umthetho wakhona umuntu oguqelwayo umveli nqama uNkulunkulu mase uguqile uthe izandla ukuthi sengikhathela akukho kwami ukwazi nokuqonda sengikhathela ngiguqa phambi kobuso bakho ngoba ngizozendlala baba ungasebenzisi okwakho ukuthi wena uyiNazaretha ekhaya khona baba ngizozendlala baba ngiyazi ukuthi baba ekhaya kunzima kodwa ngicelile kumkhwenyana ukuthi ngicela ngihlephulele lapha emalini yegrosa ngahlanganisa baba sewukhona baba umphefumulo ukuthi ngizokucela baba ukuthi sicela uthumusele impepho ubike koyihlo omkhulu ukuthi siyacela ukuthi uNkulunkulu ahamba olanda ithongo lonke lafa kusukela ezimpini zasemandulo lezalukwazi namakhehla adliwa izilwane abizele izilwane namhlanje nansi baba impahla bengicela baba ukuthi le mpahla uyithunqisele impepho lingangeni isabatha ngolesihlanu uma wena uthi futhi baba bengicela baba ukuba kuthiwa kuyenzeka baba ngizothi baba ngicela sambe naye ubiza ubhuti wakho ngalo suku niye naye baba wakhe ekhaya kini uyezwa ntombi
futhi njengoba usuka lapha ekhaya uzobe usuhamba nezalukwazi zakini zasemandulo ey'hluphekile noyihlo omkhulu bakho basemandulo abahluphekile uzothi uma ukhuluma umshulu bakwakho izwi lakho ngeke baleqe ngoba uzophuma nazo izalukwazi zakini ezinye zilapha ngaphandle akangeni zizothi hamba nawe udumazile namhlanje akayi kozidumaza manje usizakele manje siyosizakala uyezwa manje ube nethemba nonyaka phela into efuna ukuhlonipha ungakhulumi nonyoka usekhishini wema ubaba njalo angeke angilaleleke njalo uyachwenza manje cela uma hlale naye ungamhlebela phela uma uyakwazi ukubutuza amagaba kanti uyazi ubaba uthinta kulephi ibhathini lungile phela labo abahleli nawo ubaba ibona uma wakho nje lapho ungani bamele onyoko lapho qale ngabo awubosisi awumakoti bakithi ngifisa ukuthi nihlale emzini ocwazimulayo lokhanyayo ngize nendaba ngicela nizongilekelela uqale ngabo bashushuzele tshele nobhuti bakho bese namkakho ubaba phela uNkulunkulu wegcele manje laphuma kubaba nje uthi hayi abantu abamnyezwe segodwe enhliziyweni kodwa amandla akunawo kanti mhlawumbe usebonile ukuthi uzobephuza isiqatha kasibani bakhe ngosuku lesabatha useyazi mhlawumbe uyinduna abesethi hayi ngiyanikhulula abantu abamwini awanisamsholo amen angitsheli mina njalo yena ngitshela mina nawe uzwile ntombi kukhona ukusuka ekhanda manje ekhaya kulungile kodwa ishisela impepho ngalo isabatha njalo ngolesihlanu wena ucele umyeni wakho nizoyithatha uba mina ngikupha amaqhinga asezulwini wena ncenga kumkhonyana wakho uthi baba ngizofika na ngolesihlanu ucela uyishisela impepho sizodlula sesizoyithatha ngolesihlanu uze ngolesihlanu unganako nje ukhona namhlanje ingazi ificwe yisabatha ngoba izodliwa ngumlilo wakini ngeke umphoqe phela uyidla yebo hayi ungazi ucela uzokupheleza baba ngiyakucela uyadingeka baba usho wena maye esebeka imbandela cha umntanami ngeke kulunge maye ugologo uphathe igologo yes uyashaya mphathe ibhodlela yes uthi ushembe hlanu phansi njengeyinyoka nibemnene njengamajuba uthenga inhliziyo kababa ufuna ukukhulula lezi eyihlwele eyibhathwe ethuneni eyibubule eyiswinzi eyingulube eyiqaqanjelwa uthandana lemkhonto abafele empini abahlele emathunjini eyingulube ingane ezaphuphuma emandulo zenziwe intelezi ukhalela zona inendaba nogologo uphathele nobaba ugologo unqentshe umkhonyana umphathela iviceroy uyayazi umphathela hayi amhlezi uqinisile uncenge ngitshele kuseni baba ngiphathela into ezimnandi lapho ngiyeza baba kodwa ngifuna isiqoqo uze uyiphethe yezwa uyibeke la bese uyaguqa bese uqala indaba hawu uthi ukhuluma ufisa ngathi uqedile omukela yonke into kodwa uvumelene mangathi mangimcela mhlawumbe ukuthi ngilale ekhaya ngivule ekhaya mangimcelile mhlawumbe bevumile ukuthi mayevumile ulale ekhaya mobothi ukukhunyanyana hambani ngelesihlanu umncenge naye uyezwa uyatholana umkhonyana wakho uyiNazaretha hawu uhlele inhlayisuthi le so njalo uNkulunkulu uthi madoda thandana abayeni benu akathi uthanda isiqu sakhe thanda ngisho ikwabo ubuqo obuhle buhamba ngabili madoda inkosi ibusisa isilayo siyabonga isikhathi-ke sokubika phambi kaNkulunkulu 10:30